Usewuyena-ke u-grade 7 i-social science i-geography. Sisaqhubeka nayo-ke i-map skills lana-ke. Siku-unit 3 lana-ke. Uthi-ke manje-ke, using a street map to find places and describe a route. Okusho ukuthi njengamanje-ke sekuthiwa-ke asisebenziseni-ke ini imephu le yamagama emigwaqo ukuze siwazi ukuthi sithole ini indawo noma sithole i-location, bese siyayichaza ukuthi-ke uma usuka lapho usuka kuleyo ndawo leyo uya kwenye indawo uhamba kanjani, which means ama-directions, ukuthi uma unikeza umuntu i-directions ukuthi uma usuka endaweni ethile uya kwethile uhamba kanjani. Okusho ukuthini-ke njengamanje, njengoba kushiwo ukuthi-ke ama-street maps kahle kahle ayasilekelela to find places and the way ukuthi sizothola ukuthi kukuphi eMpangeni. Uma usuka eThekwini uze eMpangeni uzohamba kanjani. Okusho ukuthi-ke faneke uwazi ukuthi uthole ukuthi ukusuka eDurban uze eMpangeni usuka la uhambe ngale mgwaqo kanje, uwehle njalo ngo-N2, uhambe weqa ama-physical features anjengani, anjengoma-toll gates, ama-bridge lawana, bese-ke uyabo usuke kahle kahle i-direction, usitshela i-directions ukuthi uma usuka endaweni ethile uya kwenye indawo uhamba kanjani, i-route yakhona ithini. Okusho ukuthi-ke imigwaqo iyasilekelela ukuthi-ke sihambe ngendlela e-right uma uthatha lo mgwaqo othile. Angabe uyayazi imigwaqo yangakini na? Imibuzo wami ulapho, ngoba kungenzeka ukuthi idolobha langakini likhona noma ngakini emphakathini, kodwa wena imigwaqo yangakini awuyazi amagama ayo. Uzomdirecta kanjani-ke umuntu ungenawo ilo ungawazi amagama emigwaqo? Kakhulukazi emakhaya-ke siye iy'ndawo ziqhelelene kakhulu imvamisa-ke. Okusho ukuthi-ke emakhaya imvamisa kufaneke ubambe ini, imigwaqo ibhalwa ngo-D something, qala ngo-D. Bese emva kwalokho futhi-ke kufaneke ubambe ama-physical features. Ama-physical features-ke, njengoba lokhu engizolokhu engigcizelela ukuthi izinto ezikhona esizibonayo ezikhandiwe, ngaba ama-buildings athile ey'kole noma awamaklinikhi noma ama-hospital noma amahhotela or noma yini le etholakala lapho kuleyo ndawo. Okusho ukuthi kuyalekelela ukuthi uthole i-direction e-right uma uwazi lezo zinto, ama-physical features, ukuze lo muntu loyo-ke omdirectayo asheshe ayibambe i-route yokuthi uhamba kanjani uma usuka eMpangeni ubheke kuphi, eNtambanana kwaCebekhulu. So into ekanjalo nje. Ake sithole-ke la lesi statement lesi ukuze sizowazi ukusilinkisa nalesi. Sizosifunda nje ukuze siqonde kahle. Fatima's friend Amala was visiting from the Eastern Cape. She and her parents were staying at the Southern Sun Hotel in Newlands. Amala wanted to visit Fatima and ask Fatima to send her direction from the hotel to Fatima's house. Fatima used her mother's street map to find the directions from the Southern Sun Hotel in Newlands to Fatima's house. Fatima sent her the direction by SMS. See the message on the right. Nayi imessage eyi-SMS akayisendile. Eyisendi uFatima uyisendela bani? U-Amala. O-Amala basehhotela lapha eSouthern Sun. Njengamanje unabangani bakhe, nabazali bakhe. Bafuna ukuvakashela bani? UFatima endlini yakhe. So sebecela ini? I-direction, ukuthi akabayalele, akabadirecte ukuthi kuhanjwa kanjani ukuze befike kuphi, endlini kaFatima, besukaphi, ehhotela. Nayi-ke isithombe lasa siyasibona, Fatima and Amala outside Fatima's house. Indlu kaFatima le. Bafuna ukuza la basuka kuphi? Ehhotela. Before si-attack-ke lana-ke, ake siqale ke sithole la ukuthi-ke uFatima-ke yena umdirecte kanjani u-Amala esuka ehhotela ezefika kuphi, elokhuzeni, endlini yakhe. Uthe okokuqala ke, njengoba ulapho ke ehhotela, leave the hotel and turn left onto Main Road. Turn left into Campground Road. Turn first right after railway. Turn right at T junction into Premier. Perimiara away. Take first left into to Hidaton. Take second right into Setliga. Take first right into Perry. Turn left into Nansin Road. My house is number 54. I-direction from Southern Sun to Fatima's house in Nansin Road. Okusho ukuthi-ke njengoba emdirecte kanje ethi akathathe akathi mayesuka nje emnyango athathe u-left i-main road, kumele phela nawe-ke mfundi-ke usebenza ngale ngalelo khuza le, usebenza ngale map le ukuze uzocacelwa. Into engithanda nge-geography ukuthi i-practical, uya yonke i-answer yakhona isobala, ayikho impendulo oyicabangayo nekustressayo ukuthi ish, ngizoyibeka kanjani. Nayi i-Southern Sun la, njengoba i-Southern Sun ila, kuthiwa laba bafuna i-direction yokuthi bezila kwaFatima endlini yakhona. Useyasho-ke lo ukuthi uma esuka nje la ehhotela akagibele u-main road. Uma egibela lo main road le, athenge bathathe bani u-left aye bani kwi-Camp Road. Uma efika kwi-Camp Road lana, kumele enze njani? Kumele aqale abheke ini, athene ngani naye nale leli khuza le lemgwaqo lo abawubhalile, iPerimiara i-street. Mayesefikile lana-ke, nayi iHinderton abayishilo la, fanaka ahambe ngayo iHinderton lena. Njengoba ehamba iHinderton, angithi isibheke la kwaFatima's house, emva kwalokho uzobe seqhamuka la esethatha umgwaqo othile la, uStanley ulokhuza imitha ulibani imila, angene khona la bese ejika ngani ngoPhari. Nangu Phari abawuvezile la. Mayesefika ngoPhari, nangu Nansin Road lona oshiwo ukuthi ula kaFatima. Indlu kaFatima ithe ise number 54. Okusho ukuthi-ke uyamdirector, usebenzisa ini? Ama-physical features, izinto ezikhona, usebenzise imigwaqo, amagama emigwaqo, ukuthi akasuke mayesuka kulo mgwaqo lo wasebenzisa ini, ama direction anokuthi left or right, uyabo. Okusho ukuthi uma uhamba ngomgwaqo ulokhu uthi turn left or turn right, ukunikeza i-direction e-right esebenzisa amagama emigwaqo, ukuze phela nawe uzoyibona lemigwaqo le ebhaliwe la, le efunakala uhambe ngayo, uzoyibona ukuze uzofika la eFatima's house. Kumele wena usebenzise kanjalo. Ake singene-ke la kwi-classwork. I-classwork yakho-ke la, kuyashiwo-ke lana ukuthi-ke follow direction to describe a route. Okusho ukuthi-ke njengoba sebesenzelile isibonelo la, uFatima edirector u-Amala ukuthi afike endlini yakhe, nawe-ke mfundo ka-grade 7 ulindelekile ukuthi nawe-ke uzame ukusebenzisa amagama emigwaqo ama ukuze uwazi ukuthi udirecte ini lowo mngani wakho loyo ukuze afike la asuke ufuna ukuthi afike khona. Use the map in figure 1 and page 5 in and the direction in figures 3 above to answer the question. I-figure 1 ke, ngicabanga ukuthi bashola nayi le map le yokuqala leye esinikezwe yona, bese phinde futhi kwathiwa usebenzisa ini ini ufigure 3. Nanku ufigure 3, ama directions esiwanikezwe uFatima. Then bathe awustadishe wona qala, ufamiliarize ukuthi ihambe kanjani, bese uyangena uyayisebenzisa, usebe ucheck ukuthi ngempela lama route lawa abathe ahamba akhona yini ngempela lapha ku page 5. Bese emva kwalokho, ku-number 2, bese uyacomplete la direction below to the road between St Michael's Church in D3 no Grootboom Park. Hambe ku D3 uyo-check lama lokhuza lama directions lawo, lezi indawo lezi, bese uyawazi ukuthi ucomplete lokhu, ugcwalise u-A: walk along the St Marine Road, turn first right into kuhamba obheka ukuthi uzothenela e-right kumuphi umgwaqo, bese thena ku-left noma u-right eye kuphi, into kuphi, aqhubeke njalo njengoba ubona lana. Sekuthiwa describe-ke i-route. kaFatima from iClermont station, then ubhale usebenzise ini la malokhuza lawo, le directions le esinikezwe la. Iyona ke ezobe sisilekelela kakhulu ukuthini uqonde ukuthi ilokhuza i-direction yakho ikanjani. Njengamanje uzobe usuyisungulela, usuka estation, ubhale uya kaFolokhuza, ukuthi ungayithatha kanjani indlela, ungahamba kanjani ubheke estation eClermont. Okusho ukuthi wena uzobe usebenzisa nayo le ndlela le ukuthi ukusuka lapho kaFatima, thatha umgwaqo othile, turn left, turn right. Lawo magama lawa angene ekhanda ukuze kuzoba lula ukuthi ayibo, kuthe masifika la kwathiwa asithatheni u-right, asingene umgwaqo, yini igama lawo? Nanku, ungene. Kuthiwe mase sifike la asithatheni u-left. Uma sesifike lo left le nje bese uthatha imuphi lo mgwaqo, igama layo? Oh, ithile, ngena ngawo-ke. Uma usufike lana-ke uzothatha ini? Umgwaqo othile. Okusho ukuthi it's all about street roads. Okusho ukuthi sibheka ini? I-map street la, sibheka amagama emigwaqo nokunikeza ini? Ama-direction using ini? Amagama emigwaqo, ukuthola ini? Indlela e-right, i-route e-right yokufinyelela la ofuna khona ukufinyelela khona.